Ngabingeleleke ababukeli kuphela kufinyelela khona ivideo. Nibingelela ngempela-ke kuyena umuzwa kwamthapela khona le emtuba-tuba enkomo kayiqosha inkomo ezinye zopho nomisigoda ngaphansi kwentaba umaxetshana. Ngizonibingelela-ke la ku-another episode 2 la khona ngithema ngiphuma namhlanje ngaya khona lapha Sesanathi studio. Afika ngatomula awazi-ke nani babukeli niyazi ukuthi awukwazi ukukhuluma ngeSesanathi studio but ungakhulumi amantombazane, the girls versus abafana, the boys. Kodwa-ke namhlanje ngithe angilande ngempela insizwa inqwale esencane kakhulu kodwa amagalelayo makhulu kakhulu. Sikhuluma ngumshayiwesinqe. Welcome umshayiwesinqe. Uyaphila nsizwa? Ngiyaphila nami. Siyakujabulela mfowethu ukuthi sithema sikumema la ku podcast with Muzi wasamukela isicelo sethu wasihlonipha waza wafika kuthina. Mhlambe uma ngabuza umshayiwesinqe, uma sisuke sikhuluma ngomshayiwesinqe, ubani umshayiwesinqe? Because uyazi now South Africa yonke bonke abantu bayakwazi. Ubani umshayiwesinqe? Awutshela babukeli ukuthi ubani umshayiwesinqe? Sasa makhuluma umshayiwesinqe i-character enze ukuthi izodlalela iSasenathi Studios. I-character engeyena unkanyezi zonke leli. Okay, oh igama lakho unkanyezi zonke. Unkanyezi zonke. Okay. Uphuma phi ukuphi ekhaya ukhuleliphi? Noma anawo amakhaya akho noma vele uzalelwe la wakhulela la. I understand ukuthi usemncane but ngifisa ukwazi ngawe kodwa ungacacisela umbukeli ngasekhaya. Mina ikhala asenkandla. Amakhaya asenkandla. Enkandla phatha umncele waseshona esenkandla amawulu. Okay. Yazi senginako ukuyinothisa ukuthi inkandla ijwayele ukukhipha ingqwele eyivuthiwe futhi ezumkantshubomvu. So weza la eThekwini ukanjani khona ukuhlala kwaba ngoba ngiyakhumbula ukuthi isikhathi esiningi full time uhlezi ubona la futhi isikhathi esiningi neSesanathi studio ila eThekwini la enkuzweni. Iqale kanjani lento lena ngalesi sikhathi ungena uqede isizini la kafushane lokho abathi izitori njengoba uactala kakhulu istory seSesanathi studio? Ngasuka emakhaya ngiza la ngizofunda yabona ezesikoleni. Manje-ke lokho actor ngakuthola nje ngendlela kuthiwa sacela uzo-actor nje. Okay. Futhi navele ngangikuthanda. Ngangikahle vele ngangikuthanda kakuyiphupho lami. Okay. Ufunda grade kusiphi isikole? Ngifunda eCastle Hill Primary School eNewlands West. Ungaphosisa ungathi mhlasimbe uqale kuminyaka ungena lapha ekuthini uma uqhathanisa ubheka ngalesi sikhathi ungaka-8 abantu bebengakwazi uqhathanisa namanje abantu usuyaziwa. I'm sure ukuthi yonke indawo ey'ndaweni ey'ningi la usuke uyakhona noma ey'ndaweni ey'ningi la usuke ufika khona muqhamuka nginesho ukuthi bakuthitha kanjani? Imuphi umehluko uma ukhomperisha usuwaziwa eminyakeni edlule ukhomperisha ngalesi sikhathi ungakaziwa namanje usuwaziwa? Bakwelikhama kanjani abantu emphakathini ey'ndaweni usuke ufikela kuzona nasemndenini? Akukho kuba bakusho mhlampe ukuthi mhlampe izinto ey'bheda abayishoyo ayazikho. Kusakuhle nje konke bangwelikhama kahle yonke into right. Isikhathi esiningi-ke umshayiwesinqe ngiyakuzwa isikhathi esiningi-ke abantu angazi noma niyabhekana nalokho nabantu especially wena uphumelele kulento actor usemncane.
so kodwa ngijwayele ukuyibona lento ikakhulukazi ebantwini asebadala. Kujwayelekile ukuthi amantombazane ayayiphosa kubantu hlasimbe nje kubantu besilisa abasuke bedumile bengama-celebrity mhlawumbe ukuyibona leyo okanye makuyintombazane edumile uthola ukuthi abesilisa bayabadinga okanye bayabashiya. Mhlawumbe wena njengoba umncane akuze abekho abantu besimame noma abantu abake befike abakushelayo. Hayi cha bakaze kwenzeka. Okay, lento enisuke ni-actor lapha isikhathi esiningi ngithi lapha manisuke ni-actor ni-actor wena uthandana nobani nonanazwane boss lady oyadideka. So ngabe lento enisuke ni-actor lapha niyathandana ngampela noma ucacisela umbukeli ngasekhaya noma no lapha kusuke umdlalo umsebenzi enisuke niwenza but real life cha? Hayi cha real life cha nje umsebenzi ijob. Hayi job. Hayi okay, you understand. Kasimbe uma ngibuka iminyaka yakho ngibona ngazuthi isemncane kakhulu konje uthi ufunda bani? Grade 7. Okay, Kasimbe uma kuthiwa uyaphasa until uyaqeda esikoleni iziphi mhlambe umsebenzi noma izifundo ofisa ukuthi uqhubeke nazo makuthiwa impilo yaqhubeka ikhambela kahle njengoba namanje kuyazi ukuthi ikhambela kahle? Umsebenzi engathanda ukwenza? Yes. Ngasho ukuthi iyona acting. Ngiyathanda uku-act. Mhlasimbe mangathiwa nje unikezwa ithuba kulezi itori eziningi itori esijwayele ukuyibuka lapha ku-TV sikhuluma ngozalo singakhuluma ngo-generation singakhuluma ziningi kakhulu. Kasimbe mangathiwa unikezwa ithuba isiphi itori ongathi ufisa ukuthi u-actor kuzona lapha on TV? Noma ngabe siphi mhlawumbe esingaba sihle for ukuthi ngilapho ngingene kusona ngeke ngikwazi ukuchoose ukuthi ilesi ngiyasithanda kunalesi ngasithanda kunalesi. Ungaba ikhona ukuthi bona bangibiza kephi bona bangibiza kephi. Okay. Siyakuzwa. Babukeli ningakhohlwa ukusubscribe njengoba sisebhizi si-live la nensizwa esencane kakhulu umshayiwesinqe. Insizwa lena-ke njengoba sengike ngasho ngathi insizwa esencane kodwa enekhono elimangalisayo. Akujwayelekanga ukuthi sibone abantu abasebancane kangaka kodwa mese be-actor ngendlela eseqophelweni phezulu ngale ndlela esibona ngayo umshayiwesinqe act. Okay, siyakuzwa-ke insizwa. Manje yini enye mhlambe ongathi ongacacisela ngayo ababukeli besemakhaya uma usuke unga-act? Yini enye obhizi ngayo Hlasimbe empilweni? Ukhona mhlambe omunye umsebenzi owenzayo usuke ungekho kulo kwamantombazane, the girls versus abafana, the boys? Hayi mangekho ekutheni noma mangathi umsebenzi usuke ngisekhaya mhlawumbe nginomsebenzi wesikole mhlawumbe ngizama uku-improve mhlawumbe kumsebenzi wesikole. So ngike ngabona mangithi ngiyangena lapha olunye lezulu mangithi ngiyabuka lapha amantombazane, the girls, ngiyabona sengazuthi ngabe uyacula noma ikhipha? Ngiyazama. So-ke mana sesibheke nje emaphuthelweni embukeli. Umbuzo enginayo manje ngathi simncane kakhulu uthi uma usuke umuntu uthola ukuthi ufuna ukumbhuka mhlawumbe uzocula somewhere noma ufuna uzo-actor kwezinye izitori, mhlawumbe kwenzakala kanjani? Mhlawumbe ngikhuluma nawe noma kukhona nayo imanager ekuphethe
ikhona manager ngiphethe ngama usanele Nkosinathi. Mhlawumbe usungazisa ababukeli ngasekhaya ukuthi bayithola kanjani no manager mhlawumbe WhatsApp call nanokuthi mhlawumbe on social media itholakala kanjani so that ngoba kuneshow ukuthi mhlawumbe bakhona abantu nje manje basibukelayo mhlasimba bazokuthanda bazothi umshayiwesinqe ngiyafuna mina ukumbona performa emcimbini wami noma okanye umshayiwesinqe mina ngiyafisa ukuthi azo actor kwesami story wazisa umbukeli ngasekhaya ukuthi bani utholakala kanjani ubani usanele on Facebook or WhatsApp or Instagram or TikTok kodwa mhlawumbe ukwazi ukuthi mhlawumbe ukhona ongakwazi sify but nje awazisa umbukele ngasekhaya social media angizazi into ama-accounts inamba yakhe ngiyazi khona. Okay, chini inamba WhatsApp ngayo noma inamba akafonele kuyona WhatsApp. Okay, awubiza awusibiza ukuthi inamba zakhe 072 74 622 072 74 622. Okay. Sinomdlalo ke la umshayiwesinqe mase sibheke emaphethini sengingasho mase sibheke emaphethini alo uhlelo. Mhlasimbe ungathi yiphi actor oyithandayo noma othi i-actor ngenxa yokuthi mhlasimbe ngibukela usibanibani ngaba ulokhuza usibonelo ukuzalwa noma besiphi story yiphi actor ngibukela kuyona actor usiphi nje awu-3 ama-actors othi uyawathanda and actela kamnandi bukela kuyona noma imapha usiphi nje ama-actors awu-3 owathandayo uqala Denzel Washington I not a Denzel Washington mana mabili okay umbuzo wesibili uthi la yini laptop yes angambamba ke babu ambamba ke usazwayo yini mbambe phansi yini laptop yes angithi umzulu wena lelenkana awuvezela ababukeli ukuthi yini laptop ngezulu hayi alazi okay umbuzo wesibili uthi yini ikhompyutha ngezulu uzaphinde zakhala yini ikhompyutha ngesizulu ingodo mshini hayi siyakubongela hayi ke umbukeli ngalapha ngasekhaya sesiyaligoqa siyasonga uhlelo lapho khona sithi podcast with Muzi welcome to sizophinde sikwamukele futhi kwi-episode into esicelayo kuwena iyodwa ukuthi nje hambe lapha phansi futhi ucofe usubscribe ubatshele nawe ababukeli ukuthi basubscribe bangakhohlwa ukusubscribe ayingakhohlwa ukusubscribe wafethu okay sharp